Sho uku alwa muke sonke. Hayi, khona la kade ngivakashe khona emakhaya. Ashile thina sibe sifunde esikoleni. Ayanginandaba ade ngile mina esikoleni. Uku mina kade ngikhona esikoleni. Hayibo. Mfana Manqoba uma ngingamtholi nizomthola nina mfana Manqoba yezwa. Ningangitsheli nokuthi uManqoba uhlala kwenye indawo. UManqoba ukhona la endaweni. Ngiyazi mina ukuthi khona into eshaya amanzi. UManqoba Mina niyangibhedela. Hey nina niyangibhedela. Ngizongitshela ukuthi uManqoba nimtholi. Nizomthola-ke yezwani uManqoba nizomthola. Nami futhi ngizomthola uManqoba yezwani. Angeke sijwayelane nawe. Angeke sijwayelane nawe. Qhumu action. Qhumu action wakhe. Bonayo bafana bami. Bafana bami. Meningazi ukuthi nenza njani. Vele nikhulume ukuthi uma nqoba nimtholi bafana bami nizomthola nizomthola otherwise mina ngamtholi nemali aniyitholi mina ngayithola imali aniyitholi ngiyangizwa abafana bami yazini yeqelani ncengile sencenga ngomnqonyoko. Hayi nawe ukuphendula ucingo, phendula ucingo. Ngihlanyisa lezi zinto, sengihlanyisa. Lokhu awuzombona uManqoba. Awukaze umbone kanjani? Akwazi-ke lokhu. Azini, cima, cima. Cima oku. Hayi bo mina ngihleli noManqoba kanti angijwayela kabi. La. Yena ungijwayela kabi uyongitshela ukuthi Funani la wena mlubani? Ye wena ngithi mina ngifuna uManqoba wena usha uthini? Uthini? Phela umazi mina uManqoba uthukephi? Ngiyamazi. Yilaba kade bakhuluma na. Ye wena uzomthola uManqoba yezwa? Uzomthola uManqoba. Otherwise. Yibona ababazi mina ngoba badlala kwelinye angazi ukuthi badlala kodwa. UManqoba uzomthola. Ushaya mina ngezulu. Kanuka amakaka pho. Ey baba unjani? Nini kodwa? Azi lapho ke ngisazovuliwe. Wangilanda khathi ku khathi khathi ku kungazivaliwe. Manje manje kusasa zavula inkinga. Baba ngilanda amani mase ngi la ekhaya ngize ebusuku. Baba ngathi kusasa.